Awushawuvume, awushawuvume, uma saqondana, saqondana, yini lesedinga umaskandi? Lenza awufika ngofika lokala katshena ngafika shelela amabhakana awubheka kunye sekuyaqasha ushaye na yena sithi zibiza shayela ziyabuya ndakho bathembile kodwa lapho kamnyama yakamsika ikatla ke sashona zala ngajobe zathi kodwa zelwa nentombi ezingamona ujayi masimnika mawuthanda nje ungasho kanjena ukuthi umsabo ungaphansi uphelile unyaka ngiyakhipha manje imphumela webafundi wena akufundisa isiginci wena wahlala phansi phambi kwabantu wathi isikhale nyini slay ufeyilile awuphumelelanga left wena bakuphasise ngokhondoni weqisiwe unentshontsho too much uyakhokha uyadiza one side phela mina nguko kamisa ufundise ngafundile ugalante phela phela zakhe into phela singazohlala ngani wena kwaleyo makoti ongaphumela nyokona imali nyamna kwabo kade umuzi wemkhulu akusuye umthathu kube namakoti imali umuzi wemkhulu ufuna uba ngayedwana nje ufuna uba usikodwa ngomile phela athathe amadoda ashonye kanye landelana ngathi hayi basimnike hayi bangabeji wothi sesije shawena ibatuka amadinga aphula amabhoda amasha namadala amakata bayibona ukhona uma sebesithi imisebenzi yabo ngoba uzuyakusinto uyakusekele ngaleyo batuka kanti noma zuko kwaqotha ngisho umhlekazi nayo uyakusekele ngaleyo batuka wo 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 kanti angisezwani usengishaya ipama yeyi wena uthini uthi awunandaba nani uthi unani wayithola kanje shono phela tshelizwe wangiqhuntsela amehla kathi imbuzi beyidonsele endlini ho niyabheka-ke bafana bami kulo nyaka umjiva ngukhohlwe ekhaya le engombozini ngizawungizwa kahle ngizawuthaba ngikhathele izingane ezingonqima idada sengishiya idomi wena sondela la uyalazi idla amanzi uyawazi amagcokama uyawazi amageza amahle uthini manje uthi igezi kuphi konke lakho ngabe kwafika nawe ngoba phela wena uthi wofika nezinto kodwa ke mfana wami mina ngiyakwazi uhlale kakhulu nami ngiyakwazi awunayo leya sengisho that thing yokuba yi-something nyana nje kanjalo uyabona-ke mfana wami le nto engikutshela yona la angifuna kancane ukuthi uzoyiphendula ngoba ngifuna ubhibhidlelwa zingane ungalinge nje ukuthi nywe usho unahlaka ngahleka wena bawungabolahleka ungahleka uziqhephuka kuhle kwahlafu kabhontshile angithi phela mina nginkosi abantu bonke sebevele lobu mkhosi ngimkhosi amajiji hayi nina boyibeka ayibekwe isigujule kwelakini gede phela mina ngifundisa sadafaka phansi abanye besuka begqoka icathulo bashachitha njengomthatha ongenasithuzi ukhonjwa ngamina abanye bebekhonjwa ngey'thuzi impatha ethithule ginga nje abafo nabafokazana uvevane nibabala ziy'mpahla ohlupha ngohalisa amantombazane ngobuhle babo isihlahla somkhungela sikhungela amanqabulanye nencelebulane zakhona bazingela ababodla abafokazana bahluleka noma sebelakhela uzungu egama labo silindumeleka abathi zowamthatha lasho kabili bathatha ethola izandla zakhe intombi yakwantombi uyathini shwele ngilazokulonga kasisinde kanjani umntanami kuleya ndabona ngibonga kini nonke abathandi bomculo kamaskandi ngasenzo sene sihle nisenzekile ngithi kini uNkulunkulu anandisele la nithathe khona umenzi wezinto senzeke ngoba uye wakhiye watshakajula untuthuko umfo kamjani udebo umfo kanhleko umthoko umfo kangcobo phansi kwentaba madlingo ulitsho umfo kankwanyana umatilosi umfo kasithole ushoyo umfo kamabisi unjo umfo kangcobo sompoqo umfo kambali khayelitsho umfo kankabini umdumo umfo kancube unsizweni umfo kambatha bonke bathi uma kona konke njengoJesu yikho senqaya lalolo selifuna yiwo wonke umuntu opheka ngoba nokuxabisa uyalifuna naye kuze kunabitheka ngoba nakho lokhu kulakhona yilo leli ikhusi lingo mfokababa mfokagalaji uyabona njengoba sengidingile ungangilokoli awungisizi ungiwisele lelo khusi lami nawe futhi ungaphindi ulibhade kulela selesele lomfana angithi usezwe umhlangazela usile inkomo engenamnikazi ziyekeni zodwa amasimi icala sokuthetha enduneni ngimbibiza kanjena njengofana ngikhathalela kwetheka angithi khona ingqola yami yangikhathala njengothi yebo enkosembile uyawuthanda ubheletele ayishaya ingoma ngeke kwathokoza usavaa uma kubheka kwathi hey simnika. Yemza.